Welcome to the other TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu sithu Aza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina ni athi ngiyaya. Ayo, welcome to the TV. Sikwa love lives here. Kodwa ngathi seliyathusa. Kwabanye liyathusa, kwabanye alikathuthi, kwabanye abazi uma liyathusa noma liyangena. Siminyamini. Kwazi umnikazi lo waqala indaba kulezi ngane ukuthi uyathusa lapha noma akathuthi noma Hlala ngapha. yes. Manje itedida abantu kakhulu iValentine isondele. Ikusasa. Abazi noma uzobe nami noma uzobe ngingedwa noma uzobe nomunye. Ngoba nalutho wasodina ngalo manje bawu3. Hayi. 3 asimeni lapha emgwaqweni. Siyangidumela bafowethu sinibingelele sinamlele. Dumela Kwi Aza TV sesibuyile singodokotela ngothando. abeka abanye odokotela. Yabona nje mfethu sivalile. South Africa nje iyonke. Wena mazongitshela ukuthi wena udokotela ngoba ufundile waye eUJ waye eVet waye eCuba wayekwenza ubudokotela wenza hayi lalela yazi kunenye out lapha ne Facebook le out le nokusengokuyibona nje content yakhe ngayazi lapha isivela angiyifollow kodwa kanti isivela ngoba ngikhenza le out lena ikhuluma ngokuthini ihlezi ikhuluma nje about izinto ezenzeka emhlabeni yabo life ine knowledge yabo udokotela yabo kodwa futhi isikole asiqeda ukuthi wagcina ko 10 ko grade 10 la in kodwa ayikho into akayazi ngathi uhleze efunda incwadi so yena uthini uthi yena akana nkela abantu abafundile nabangafundi but yena uthi ngoba akabelievele ekufundeni une knowledge nje Ekhanda la. yakhe Umhlaba uunderstand ngendlela yasi. same thing le ngicede ekusho manje ukuthi ungaba udokotela oneziqu e-UKZN waye eVet waye UJ waba yi-therapist bona nathi singodokotela Psychologist. asiyakandawo singodokotela kona ababalekile Emhlabeni. ayekho udokotela walento esiyenzayo akekho Hayi kona uhamba. bakhona phela odokotela beyihliziyo Bakhona abazamayo kodwa abekho abafana naye. hayi lutho ngoba nesangoma sikwenzi lokho angisho lutho angabaza amandla akho angisho lutho khona sengiyasho nje ukuthi sometimes it's not about isikole nani yabo angikho against nami abantu abafundayo but khona le ngoma ye rap ethi the best teacher is angazi the teacher who's teaching himself into kanjalo nje mfethu siyabona kodwa mfethu mangiyibeka mina ngendlela yami ngesizulu sami sakithi umuntu owazi kancane emhlabeni umuntu oyifundise yeso yini hayi umuntu ovuka iseni oyofundiswa lapha ya uyofundiswa umunye umuntu yebo umuntu owazi kancane umuntu oyifundise yena uqhuzukile la usuyazi ukuthi okay mla kumele ngijampe ya. ngeke usaqhuzu Ngeke usophinde ukhuzwe. uyayizwa lo no true asidingi usuke ofunda 4 years lapho ufuna udokotela 7 years hayi lutho simo manje awunibuyeni sidokotela abanye senisondele Yazanzo ngene kumbeni. aligcwali leli gumbi namapatient aphuma namhla uvuka namhlanje udischarge namhlanje Akwenze kulane. alikho elilalayo wala ni right Baningi woza ngapha. ni right siyabonga ni right It's right. ni right It's right. I mean. yeah woza ngifuna nimela ningamda cause kune unodaka noziniwe la nishiblike masefuye indoda yenu ni right bonga Yeah, siyaphila nansi siyaphila iValentine kusasa
Sasi Valentine. Yep. 14 February. Manje uzobuka nendoda wena uzoyijapha indoda yakho manje. Mina kusasa ngizokwenza. Uzobe uyi-one. Mina kusasa. Uzobuka nendoda. Mina kusasa sho. Awunankinga. I-Valentine kusasa. Yeah. Uzolungiselela for i-Valentine yakho ukuthi ibe right noma mhlampe hayi tsak. Indoda ngiyami ngizoyilungisela i-Valentine. Okay. I-Valentine kusasa. Hayi. Ngizobe ndindodwa kusasa. Indoda nibaphile yabo. So kahle kahle wena uzoyitshela uzoyiconfirmela ukuthi kuphelile phakathi kwakho naye. Nawe futhi. Wena uzoyilungisa. Igama ubani nomlungisi? Affinity. Unfinite. Akupheli. Unfinite. Affinity. Oh, Affinite. Okay. Affinite. Ngiyakuzwa Affinite. So Affinite tshela mina ubani igama lamtshitezekayo la? Uvuyo. Uvuyo. Awumadoda. Uvuyo. Onkumbuza bovuyo Mera. Onkumbuza bovuyo Mqwena. Onkumbuza bovuyo bani. Uvuyo Mqwena. Ubani uvuyo Mqwena yazi ngize igama. Yeah. Okay. So tshela mina mfethu uvuyo nahlangana nini na how long nindawonye yini mfethu le oyithanda ngayo osayithanda namanje kodwa uthola ukuthi uyakufebela kahle kahle. Uvuyo sahlangana e-high school. Endala lento. Bekafunda phambi kwami yena. Then ngase uyangibona lapho yena uyakade into me mina bengekho lapho ngaleso sikhathi kodwa waqhubekelo ke engishela nami ngithize yagcina ithamba keza qala ukujola. Yayibukhuni nizigcina ithambile. Waqala wamdrayisela. For how long? 5 months. Ha! Phela indoda mele ibekezele. Awu ngagcina kudala lo sande emakhaya. Lakhona wakusashela umuntu ombeshela emfuleni ngoba amafoni awekho. Khamba umlele. Go phela 3 months 5 months uyishele ngibani. Manje wasela sikhaya. Hayi manje akusabanjwana le Lena noma 3 days. Mewetha umfoni. no 3 days ukukhuluma manje. Ecacisayo sizayenza njengoba siyenzi ukuthi sihambe sonke. Base asihamba ngasokusha siyenzi this. Asiyeke nje uyifoni la. No uyibambe ngomthetho right ngomthetho omdala just to check ukuthi umjidi uthanda ngempela yini nani yabo. So for 5 months akushela. Nasenza for how long? Unyaka. So masenthanda lo nyaka lo ubuso believe vele ukuthi I know uyangithanda because ungishele 5 months. Yebo bengikholela and bengakaze ngimbone enze izinto ezi-wrong bekahleza khona sonke isikhathi songakholela ukuthi hayi Uyakuthanda. uyaqondana. Pheze. So nje manje masuthola boom nakho ngiphatha kanjani nje lento le? Yo uyiphulile inhliziyo yami ibuhlungu because bengakholwa ukuthi engayenza lento kumina bengimbona njengomgido grand simbona ukuthi la sizama impilo sonke kodwa ke ngoba la My sister unjani right? ngiyaphila. Ngiyaphila igama ubani? Umsehlana. Umsehla. Buya pha umsehlana. Ebutokwe. Kuphi? Ebutokwe. Ebutokwe. Ukuphi lapho? eLimpopo. Awu madoda. Igama lakho? Musehlana. Bani? Musehlana. La usehla. Ukhuluma iphi language? Spade. Spedi. Oh okay. But nizule sikhuluma ne? La izulu ngiyasikhuluma. Yasizwa futhi. College wazi ukuthi uthini legama leli. Umsehlana. Umsehla what does it mean? It means light in complexion. Light in complexion. Yellow bone. Yeah. Not yellow bone, means light. Like not you are not dark but you're not yellow bone. Wena wena moyibuka unjani igama lakho nje kuba umsehlana wena moyibuka isibukweni unjani ulight dark unjani? Nina light in complexion. So igama lakho lifanele wena vele. Yeah. Okay. My sister. Yebo futhi. How are you? Ndiyaphila. All right. Igama ubani? Innocent. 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 Yazi What innocent. Just my innocent. Okay. Very bukeke innocent. Okay. So ubani igama lakho? Uvuyo. Uvuyo. Na uvuyo mama. Uvuyo. Was one kid uvuyo. Una long time uvuyo? Mina novuyo sine 3 months. 3 months. Nahlangana kuphi yini wayethanda ngaye kwenzakalani intweni? Uvuyo nami besihlangana nje ansiza mangiphusha istall sami sama-veggie angikhaphe Uphusha yini isitolo? istall sami. Oh into samabheji. Oh. Biyano bamphushisa masibuya angikhapha saqala kanjalo. Oh.
So ubani owayeqala ubani nikuphushana nikhaphana uyivuyo noma wayeqala uye uvuya iqala. wayivumela wena Yeah. shuthi phela mawuvuma shuthi nawe ukhona ukubona kuvuya kodwa ukuziba ungafuni ukusho until uvuye waze wakusho Ulinde imuva. wase wakuvuma-ke Yeah, bengifanele ngime mdalanyana kuye so bengiyekile mina ngiqale. waqala yena wathamba wena zakhanda okay Imakatako. my sister lo nje soba ligama inkosi yami ngixolele ngiyafutha amagama Inosenja Inosenja uvuyo how long wazana nithandana nahlangana kuphi kanjani yini lo ithanda ngayo uvuyo mfethu ngoba usuthula ukuthi uyakufebela Uvuyo sahlangana eTavern 6 months ago. ethavela Ebefika athi mayezophuza makuliwa abese yakhuza. makuliwe umuntu osizayo wena bekuphusha izinto moyodayisa kusize okay makuliwa ngapho uyalamuka Kube nephisi kuhlale kunephisi ama-customer ejabulile. Lokwenisiza lapha naphaya wayisanda lento ovuyo ngiyayithanda lento yenziwa kuwo. waze wathanda yena uqobo ngiyakuzwa uyaqala kanjani wena nina how long Sina 6 months. 6 months Yeah. okay utheni sanda ngovuyo Uvuyo ubeka indoda right mina. yes Ngimdinga sonke isikhathi bekangangilahli mengimfonela ngithi ngisenkingeni lana uzoba khona yena mangithi yo inhliziyo yami ibuhlungu maybe ekhaya kunento enzakelile endlini bekahleze khona engiduduza. okay yeah Uvuyo yazi mfethu mazi mase ngibuka. umuntu ozayo Umuntu oright. It's just that nje. kunedimoni elimhlaselayo Umuntu obone swala umuntu onikhize insizwa uyalamula makuliwe ethaveni on man. mfethu ukhona uvuyo Indoda. awuvuyo lapho Ayivuyo. ngiyawuzwa so tshela mina-ke bafethu ngoba sila njengamanje ne sihlangane ngovuyo njengoba sila yes lana azizele nje sizele uvuyo Sukela tsuka khona la. yeah yes ngitshele uyimisele ngani ngovuyo ufuna lapha masisuka la ufuna uvuyo masisuka lana kube ukuthi usathandana nawe kuphela or ufuna ukuthi masisuka lana uvuyo kube ukuthi anisathandani usumdampile wena or ufuna uvuyo mayifika la ayikhethela ukuthi ufunani then uzothatha from ekhetheni kwakhe Hayi ke ngoba sendimtholile ukuthi uvuyo unamanga makabe seqhubeka nendlela aye phambili sohlukana. iyasale emuva ubani ozokulamula abantu babelwa lapha Ethaveni. Kuzobonakala. okay my sister uvuyo isimoma sekusithini uyezoqhubeka naye masuka lana niyaqhubeka nathandana masuka lana anisathandani uyamdampa or ufuna ukuthi mayifika la ejuza yethu ufunani Mina uvuyo yathi sizothandana ngiyibone. ayiboni Angiyiboni leyo. udla amabheji akho mahhala nje Hayi izobe inkinga onsisaza ngabantu manje. ne Hayi eish I worth it so ne okay my sister uvuyo masisuka lana uzolungisa njengoba usibizile sizisilana uzolungisa noma uzodlibhiza kwenzakalani ufuna ebededele laba ethandana nawe kuphela or ufuna ethathe intombi zakhe ashiye wena cha phela mina ngiyakholelwa ukuthi labo gogo laba ababili ibona abasetshuse indoda yami so mina ngizothatha indoda yami. Bayiphoqile. Ilokho kuhlola. Is it possible ngapha kumuntu Yeah, impossible. uthi phoqa umuntu ethandana nawe Manipulation. bamanipulate. Badala labantu. so Uvuyo ngumntana so uyabona ukuthi umuntu omdala yakhona umanipulate ingqondo yami. So wena uma accept back ucabanga bazomanipulate abantu. Cha. Phela ngizohlezi ngikhona lapho ngimgada. Awubangathi ozakho nje ugada uvuyo. Uzoyeka into zakho ugada uvuyo. Cha phela ngeke ngizeke zonke into zami kodwa ngizomake sure ukuthi into njengaleyo ayenzakala. Wenza kanjani lo? Ujola ngefone angithi. Uyabasiza no nisiza ngama crates maqeda ukusebenza. Same thing ulamula abantu ethaveni. Akajoli ngehona ujola nabo physical. Ya ujola nabo physical kodwa ufakazi usale efonini. Mase ukuthola ufakazi. Ovunye futhi ungaseyibo lapha ngizomlahla phela ngizobona ukuthi akekho serious. ulinda obunye ufakazi ukuthi umlahle Ukubona amaphoyisa makuthiwa hey hambani uyobopha lo muntu ukuthi ufakazi amukho ina. abonere Kodwa beyaziwa ukuthi lo muntu lo enzile uyenzile lento. Nayi bayasha abantu kodwa kuthiwa
Le muntu yazi uyenzile into mase amaphoyisa ukufaka-ke. No, akunankinga ngeke sithathe kude kakhulu sizofonela uVuyo. uVuyo mayefika lana cause engikubukayo ukuthi iy'nqumo nina seniy'thathile ukuthi nizokwenzani la. But then-ke sizozwa ngoVuyo ukuthi yena yisiphi yena uVuyo asithathayo isinqumo njengoba akwazi ukukushela ulithi uyakuthanda, wakwazi ukuthi nenze lento eniyenzayo naze nathandana, same thing nangapha. So wena usuthathile sakho isinqumo awusamfuni, naso usuthathile sakho awusamfuni, wena usafuna ukulungisa. Siza uVuyo ukuthi ufuna ukuthini. Ubani yakwi-days na? Wena mlungisi. Okay. Hayi Nkosi yami uyayifuna le nto shame yazi mina ngiyaku-understand yazi ukuthi maningi kakhulu ama-cases esidile nawo, so ngiyam-understand umuntu onjengawe, but-ke hhayi kuzoba right, usendaweni e-right. Ngase kukhuluma ngaphimba zizona. Wakhuluma intombazane, nakhuluma intombazane. Mina ngithi uyayela ivoice yayo sikuzami futhi. Ngithi ekho. Hayi intombazane ne? Akusiyo ivoice yakade ekhuluma? Uthe hello yathi hello. Bathi ushapha yathi ushapha. Wardrobe. Intombi kaVuyo. Hey. Hawu le ntombi endiki. Intombi yakhe. Wayivala. Khona kwayibala. Khona intombi yakhe. Hayi miyashumi. Awuphekwa. Yeah, banjwe intombazane. iValentine phela kusasa. Hayi so simfoneni ngisho. Woza. Mina kuyami ngithi miyekeni nonke. Sekukhuluma intombazane man. Kodwa phela mhlawumbe asathi ambhizi ngokunye asazi. Awu. Oh, hello. Hello. Uma nobani? Oh, aphikithi. Oh, okay. Why ifona nginamba ekhiphe yayo? Ifoni yami icimile so ngicela ukuthi bangibonise ngaphandle la yini. So, please, yamanje. Okay. Awufunanga umbuzo ukuthi ubani lo oqedile ifoni or uzombuza mayefika la. Okay. Bodata. Mina nani sizohamba siyothasha. Ane so that mayefika lo mjidi engantoni la. Cause wazi ukuthi uzohlangana ngo. Off we go. Sala nami la. Uyekele ndoda le ethase mina. iValentine kusasa. Nami ngisingile. Awu. Nempela. Eh. Kodwa awufani noVuyo. Awufani noVuyo. Yini le uVuyo kade le engaka naye? Tall, dark and handsome. Oh shit. Short and yellow. Hey, waze kwamhlungu bamfishane ube mpofu. Nkosi yami, no I accept. It's okay. Nguye loza ka isipiti esingaka. Umbuzo ukuthi yini ede engayibamba ifoni ngoba kade simfonela. Vuyo Mkwena. Hamba njani khona mfethu? Ninayi. Fresh mfethu. Ngiyeza nje usumbuza ngamakhamera. Ngizochaza mfethu kodwa mhlawumbe awumbingelele phela awu. Right. Yini nixabene ni kanti? Yena yabona. Okay. No mfethu wathi ngikuchazele ngamakhamera yabo. So into enzakalayo mina nguVusi ngiye kwiDesert TV senza ama-vlog ama-interview especially njengoba kuyinyanga yothando about abantu abathandanayo yabo. And manje-ke selukusasa usuku sure yeah. lwe-Valentine. Siyathanda siDesert TV kanje nababukeli emakhaya ukwazi ukuthi umuntu wakho siyazi ukuthi indaba ihlangene nathi but just nje ukhombisa abantu emakhaya ukuthi uthando lukhona lumnandi. Umntaneleni kusasa mfethu khona into enizoyenza noma mhlawumbe ubhizi uzobe ungekho uyasebenza. Hayi, kusasa si-on kakhulu no-babes yahamba. Uzobe unaye. Ya ngizobe nginaye. Ubukwazi lokho uzobe lindawo kusasa noma mhlawumbe beneza plan mhlawumbe uyaqala ukizwa. Shuthi bekuyi-surprise phela ngoba bengingayazi. Cabanga-ke kusho ukuthi bumenzele i-surprise. Cabanga-ke ngoba naye namhlanje ngoba kuze i-13 February uphethele i-surprise. Sure. Ungiphethele i-surprise.
isikole surprise ophosela yona. Uthe uzokunika le surprise lena for ukuthi uyakugqugqumezela ukuthi nawe umenzele surprise kusasa ye-Valentine asazi. Kodwa yena kule surprise akuphasele yona. And enye into ebesitshela yona ukuthi uyakuthanda wena mfethu. Utheni how long thandana? 1 year. Uthi ne-1 year nithandana, uyakuthanda, uy'misele ngawe, akamboni omunye umuntu, akamboni omunye uVuyo. Yebo bakhona oVuyo Mkwena, bakhona oVuyo Mary, kodwa akekho uVuyo ofana nawe. Ngithe ngithi ngiyayizamela nami la ngiyamdlalisa ngithi uthi hey awufani noVuyo usho yimi. Hello Bhekwane. Uthi uthole nathi Tall, dark and handsome. so dark and handsome. Hey Vuyo, nesiqedeni ngane wami uthole dark and handsome bethu. No, it's fine. That's saying no more. Asiguy surprise kaVuyo nihambe niqhubeke nosuku lwethu, nathi siqhubeke nosuku lwethu. Ne? Khambani right. Alright mama ungawari. Hayi uhambi, bheka mana nje la ubhekele isiguy surprise yakho mfethu. Umama azothi akuthanda kakhulu mfethu. Into engikutshela nile. Cela uzomvala amehlo kanje. Into engikutshela nile mfethu umama ziyakuthanda and uyimisele ngawe. Okay. Ingakho namhlanje ade sethi ukuthenga surprise for wena because iValentine kusasa. Ngiyathemba uzojabulela ne. Sure. Sure. Yeah, sure. Ziyasho. Bafo. So ubafo kule ngimbizayo. Lo ophethe surprise. Ngihamba naye. Sure. Manje phela bonke kufikelana uqhamulo nawo usuyabona hawo amabhokisi asegoqwe ngeindi yabo. Sure. Ngolezi uthi uvula amehlo bese iyaqhamuka surprise yakho. Sizoyi unboxa nje uthi uvula amehlo bivulekile. Yeah, I want umphethe bini yazi. Khululeka ezothando iValentine. Ngizobala ka 3 bese mbula. 3 2 1 Ungambula surprise. Waqhumanga boy. Kuyenzakalani ya? Mawuli, now my sister. Ma oledi. Uthi uvuye ba oledi lawo my sister. Ish. My sister ngo kubantu Babe, Manje kumazeza ini wabani lapho? ish. Awu umama yama. Uma-OLED, Ya. wama-veg, my sister lo. My sister wakho. Awumbuzo ukuthi sayibhawutha lizothi uyalamula emathani. Ya, wena ubhizi ulamula abantu emathaveni. Makuliwa wena ohamba phambili uzolamula uyibhawunsa wena. Yo, uyakhokhelwa hayi for lento oyenzayo. Hey babe. Susebenza ethaveni wena. Baby, ish. Yazi mina kahle ish. Ngingakhaza yazi. Ngingakhaza. Vele zele lokho la ukha. Mina bengiyenzela vele iValentine, uyazi mfethu iValentine kusasa so bengifuna ukuyenzela kahle yabo. I-Valentine nabo gogo laba kuhlanganaphi? Mana pesa understand ufuna umenzela kahle iValentine kanjani lapha? Bengithi ngiyazama ukumhlanganisela amasentshana yabo. Uyaholela uma wenza lezi zinto le. Ngiyamholela. iValentine kanjani? iValentine yokuqala last year. Uqala ukuyilungiselela last year. Save imali for you. Mina bengithi ngiyahlanganisa. Utheni la how long nithandana? 3 months. 3 months. Kwaqala kanjani ubelokhe kuphelezela amatafula ini? Then kuhamba kugcina kwenze kwakho into enzakalayo. Yeah. Unethathandana kanjani how long? that's 6 months 6 months. La osipana khona eTavern. okwenzisa lapha ya Ama create ini. holile bedino ukumpha imali ya roll over Oh. Wena manje ubona umnika imali mhlawumbe. Mina benginikeza ama-veg sometimes mathi ushoda ngetamati nganye ngithi nginikeza yona. So ishebo besithola mahhala. Ubuwathola nama-veg noma mhlawumbe. Ube nokungilethela ama-veg and lo mama lo uye nesinga kuya ama-veg. Oh. Balethele bayanwayana bona. So ninokuhamba nobabili letha ngama-veg kuyo mama. Ngicela ukubuza mama wena ubuwazi ukuthi ubhuti Uthe lo umntana sekiho. Oh. Uthe mina ntshele kanjalo uthi umntana sekiho. Kanjani manje? Subhuti wami wena manje. Come on. Ikho lento angiyazile nje. Nangu uyasho ke So bayahlanya se. banamanga yini? Bayakusukela nje. Ish. Hey, ngayikhaza. Uchaza ini ngimamele mawuzochaza. Ngicela sikhulume le nto mase. Sikhuluma kanjani? Wayichaza ubona siyikhulume. Bachaze phambi kwabo batshele nami. Ngiza abafazi bakho. Ngicela ukukutshela ke iqiniso. Okay. My sister. Vele ish keka ba ukuthi yabona utshwala yabo. Nokuyenza ukhandala imtshelo bakhe yabo. So ngiyangadawa yabo. Mazithola sengilalana naye mara bebi mistake. So chaza ukuthi bonke abantu abaphuza ngaphandle la bahlezi benza amaphutho okulala nabantu abangabathandi. Yabo inkinga naye unokungithenza. Hawu. Yeah. Unokusukela. No, Nokumsukela sisi.
Yini usex? Okay, yini akayenzayo ukusakala. Ish. Sanokuvela inkulumo zokuthi yena uthi hayi angeke ngimmele yabo. Manje mina mangi Balikhulume vele sike kummele. ya manje ngoba mina ngiyindoda angeke ngivumi ngoba Uyakulinga ukuthi ngeke ummele. uyangilika. Uyakuchallenge. Ma to prove ipoint kuyo ugel ukuthi hayi wena uyindoda ngempela. Epolice sithanda sa. Xolisa ini? Ukuthi uthemtha ngogogo wena manje. Mistake. Wena vele unokusho ukuthi ngiyambona ukusho vele ukuthi ngiyamele. Hayi masixoxa nje sibaninzi ingekho ukuthi kuba kunguye yedwa sixoxa nje sibaninzi. Utshela abanye abantu ukuthi hayi Ungayisho ngalendlela leyo ukuthi manje usuflexe kuyini. Naye A1 ngiba Yeah. nabo bonke sihleli samtshela lapho ukuthi wena uthe kanti ngeke ithatha serious. But then mayethatha serious then approach akayo wavuma naye ukuthi ano asiyeze nayenza lento. Nathandana. Science. Benithandana ukuthi uthandana official or benithandana ukuthi nje hayi niyaganga niprove point or benithandana ukuthi Serious ngoba ebehlala esidaphanze everyday having. okay. Wena ngicela ukubuza my sister uvuyo ubuthandana naye lokho kuserious noma mhlawumbe hayi ubokuthi nje Uvuyo. into ebifihliwe emphakathini. No, mina novuyo. Ekaleni vele besinothi besitshontshile. But ngambuza athi kimi into eserious asinto eyenzakele ka1. So mayikala ngibuzile ngathi vuyo mina mdala anyeke ngikhona ukuthi ngitshonje kanje. Sini athini si serious kimi nami ngayithatha kanjalo and untshela ukuthi umntana sekibo so angicabanganga ukuthi into ejoke. Yabathanda? Ejoke. Kodwa ubatshela ukuthi uyabathanda phela. Mina nabantu kahle bengithi ngenza imali nabo nje. Sex worker wena. Ngokulala nabo. Wenza imali ngabo ngokulala nabo. Sex worker wena. Ngiyayibheka mayendlo. Ukubheka ngayiphi indlela ngoba nanku uzenza sex worker wena emphakathini. businessman. Bye. Bayadayisa nawe uyabadayisela. Mara nabo Kuyahwebelwana. Bapha into imali besihlanganisayo. Badayisela wena. So uthanda bani wena futhi bahlakahleke la? bena ngisithambeni mama. Mamazi. Okay. Mara ungalibambi mamazi. Awulizwe nini ukuthi lifuna ukuthini ntona lokho kusho ukuthi wena uyalithanda. Izwa lona lithini mamazi. Ngesikhathi ngikufonela lapha ifoni yakho iba nje intombazana ubani leyo ntombazana? Manje kodwa sekubona. Ngesikhathi ngikufonela manje. Fona yakho iba nje intombazana yibi intombazana le ebamba ifoni yakho? Aish, yazi wina anazi next manje yazi anontombazane and stuff babe yanangasa. Awazi next. Ifoni yabali esikhuluma ngayo. Akuyona yakho. Yeah. Ubani obade bamba ifoni yakho ngoba kade libe liring ungayi-answer okokuqala. Isibanjwa intombazana. Ubani leyo ntombazana? Swami phela. Usisi wakho uthe useTheku. Oh nawo banye usisi wakho. Oh vele wenza kanjalo ukuthi usisi wakho lento. Uthe usisi wakho omncane useThekwini. Ubuye nini manje la mase ezobamba ifoni yakho kini? Eish bengisageza. Ubani owabamba ifoni yakho? Siswa. Uzenza umusamseleko wena ngithi. Dlala isithembu. Intombi yami i-1 Hawu. 9. Laba bayinto. Ayambazi daba. Baza. Awubazi ngoko. Ngifila kanjani menibona uvuyo eBeverande? Hayi ngiphoxekile bengingamazi bomsi. Wena ufila kanjani? Hayi, impilo usepela kubo. Okay. Ngicela ukuzwa ukuthi okay, ngicela mhlawumbe emagama owatshela uvuyo ngathi wena vele sikuvezele ne-YouTube basiqala la kuvezele ukuthi ne-right ngovuyo. Nangu novuyo nayo uyakuveza ukuthi hayi akanazi benenza lokho benikwenza. So ngicela mhlawumbe yini mhlawumbe oyatshela uvuyo njengamanje khona siwazi ukuthi sinidedele. My sister ngiqale nje kuwe yini owatshela uvuyo or mhlawumbe utshela my sister boyithu Vuyo. or mhlawumbe girl to girl. Ungihlazile shem. Ngizakithi lurko uthome kahle. Abana ngabe nokwanela re thoba. Wadwe yapa re. Are serious nenga singe serious. Leta beta isibile nega sibike mo. O re to tlhatsa mo TV ya no re to tlhatsa pele abatho hore we tshwanetse. E tla be re fitile. Oh. Awa
idea. Wahla idea. My sister, ayitshela mhlawumbe angazifuna ukutshela uVuyo or mhlawumbe ufuna ukutshela my sister. Mhlawumbe yini ongakusho? Hayi mina ngifuna ukubatshela boyithu Okay. kuhle ukuba honest. Okay. Ube honest kuwo. Yeah. Uzokhona ukuba honest nawabanye abantu. Uqedile. Mhleki ubo boyithu Uqedile nangaye uVuyo right. the right thing nice. Nganidedele lapho nemotweni. Sikhona khona ke. Wena uze ngapha mama? Sande sami. Cha, mara usukhuluma kuqala manje relax baba Vuyo. Mhlawumbe my sister yini ongafuna ukutshela uVuyo? uVuyo ngifuna ukumtshela ukuthi bengikuthanda. Ulungena kanti. Na for real wena kanjani manje ifoni yakhe answer ngomunye umuntu ekini enye intombazana Sinayilungile. and uthi uphandela mina iValentine ngokulala nalabo gogo lapha Lokho eqala uyiphanda last year. last year lokuphanda iValentine wena Imali account. Imali ikhona. Ikhona ngibekile lapha into. phanda ngokulala namanye amantombazana hayi namantombazana ogogo. Inkinga uthi ufuna ini human size teddy bear. So what awukwazi ukuthanda Yini imensa izile nkulu. Lopopayi lomkhulu. Oh, lokuthiwa uyakhokha emotweni. Etekisini. Uziphi? Bengisema ngithi ngiyabheka sure do uzongikhama so. Uma lilo Awu hamba ku 1.5. so wena uqale ukuphanda u1.5 from last year. 6 months. At haven 3 months ngavuma sisoma veg. So uqale ukuphanda last year. Wenze malini all in all? Ayasondela. Ayakafiki. Hayi kakafi. Ikusasa Valentine. ayakafiki so kusho ukuthi usazohamba ubuye liyolala nabo futhi khona izofika phela Uzogcwaliseka. Cha ngeke angizoyenza iplan nje. noma uzolala nalo mshiye endlini. Khabe lo events ngogcwalisa. Asazi. Angizoyenza iplan nje ngiyazi. Okay. Kanyani ungasalenzi iplan lakho. No Vuyo mfethu inkabi yami azange mhlawumbe la uzokuxabanisa nabantu bakhona la uphanda khona into zeValentine nomuntu wakho ngampela azange uzokuxabanisa ne but into eyenzakalayo my sister uthe wasithinta wasifonela wasithi uyaza brothers nyanazi bafana nokunibona nisiza abantu abajolelwayo nginenkinga nami la ngoVuyo uVuyo ungibhancile nabantu abakhulile kunami so angi-understand ukuthi uVuyo uthanda abantu abakhulile kunami or uthanda abantu abalingana nami yezwa. So njengoba sila uma sibefuna ukuzofana ndatha lokho yezwa thina azange uzokuxabanisa ukuzokususela abantu bakho but then now usushilo ukuthi laba bawuthiwa sesibadidelele awubathandi bungabathandi asazi noma ukuthi usitshela iqiniso noma indlela oyivukela ngayo umama but then okay Phela nami ningisizeni ngilungisa into zami nechero wami cause awusibizanga bekumele usibize kuqala senkhona. uthi sizokuthi usukhona na sidila ngalo Senze. funa senzeni Yino ngahlaphe ucangisa Yeah. hayi ngasho ukuba. Yini engatshentsha ukuthi ufebile wena nabantu abadala nalo mshiye endlini futhi So shintsha isenzo sakho. izenzo uzotshentsha izenzo kanjani ngoba uthi uyeke ukulala nabo ukushentsha izenzo kuzotshentsha ukuthi ulale nabo laba bantu Bona sisithiwa ngithi bayamanipulate. baya kade ngicabanga kanjalo nalo esendlini bekamanipulator futhi So bonke lana bamanipulate ngoku3. Sho nawe uyamanipulate. cha ngimanipulate mina cha kodwa bengicabanga ukuthi ngoba phela laba bawuthi badala and lo sendlini angimazi kodwa uyafeba nenye intombazana esendlini ithi kwenziwe njani Yazi ukuthi mfethu yazi honestly speaking nawe noma sisinavusi. Wena mfethu into engicabangayo mina la nje number 1 before even uzofika. Ngeke ngabona ukuthi umjito grand. Yabo umjita we out right. But into engibukayo ngibona ngathi mina mhlawumbe awukho ready for a relationship. Kuyenzeka ucabanga ukuthi ready for a relationship kanti awukho ready. Yangibamba. Amajita njengawona ayafunakala emhlabeni mfethu abakwazi ukusiza yabona nani but siza ngokweqiniso ungasizi ngoba ufuna ukuthatha advantage ukuthi wena uyasiza so manje kumele yabo yivele out grand obe yiyona ungathi ufuna ukuthatha imali laba save imali ufuna ukuzojabulisa imama ngala imama lizokuthanda la kuthanda ungena nix mhlawumbe ukuthi awuna nix yini engalenza ukuthi lihluleke ukuthanda uma unga explain ukuthi ngeValentine ngeke ngikwazi ukwenza 1 2 3 4 uzokuthanda uma ukuthi bekuthanda ngokweqiniso Just ukuthi nje benifuna ukumenza happy yes. but yabona ukuthi awumenza ngaye umenze set manje and lapho kusasukulethana kusasa and useset selama hours exactly le mali adu save sonke lesikhathi uthi ufuna ukubenza happy ngayo iyona esizomenza set
Baba. Wena uthi wenza i-take rent kanti awazi ukuthi wenzani? Uyaflow. Man, soyilungisa nesi. Silungisani, thatha le human size teddy bear yakho uyinikeze le girlfriend yakho eshiye endlini. Nale nto obuyiplanile iplane naye. Ngiqhubeke nenze yini ade ngifuna ukuniyenza. Okay? Eish. Ungangenzi kanje. Angikwenzanga lutho. Kuyacaca phela wena ukuthi uhamba ulala yonke indawo lalela imali. Suyi-sex worker wena. Angihambi. Wenzani? Ngiyenzela wena. Wenzela mina. Ngoba ungizwisa ubuhlungu. Ushilo nathi yena ucela ukuthi ujole nabantu uma bese umenzela kanje. Akasho. So uyabona ukuthi ngiyamcabangela. Ngiyamcabangela. Shit. So yona yonke indlela oyibonile leyo kwenza imali. Ukuthi ulale nabanye abafazi khona bezokupha imali. Eish. Ufuna ukubhejwa wena. Bathayisi. Ngiyatolisa. Bathathe baby girl. Askize. Guys, nami ngiyajola kumele ngiyolungisa ngiyothenga o-teddy bear bami. Angazi my sister usenza kanjani, uyasala niyalungisa or siyahamba sibuyele emuva? Cha, akahambe ayilungisa izinto nale girlfriend yakhe ayishiye kubo. Cela nimshiye ngiyabheka. Nami ngifuna ukuyolungisa uthe human what? So kusho ukuthi wena uzohamba uyolungisa izinto nale girlfriend yakho oyishiye ekini. Nina. Mamu. Ubani no-anti phone yakho? Ngoba ubulibele ungayi-anti phone yakho. Uyabona into eyenza izinto zaba worse. Sawaziba wena. Ile call esiqeda ukuyenza la. Bezokuxolela. Uyezwa le call ibajwe intombazane yangabanjwa yathi pupu sangana yazobanjwa ugcineke. Benisabhizi. Kade usasebenza khona uzothola imali ne? Naso idela nengize yenza ngathi manje into engiyenzayo futhi. Akuyona into yenza yini? Uyolala nabo my sister for imali akunjalo. Kahle kahle kuphelile phakathi kwami nawe ungahamba uyolungisa izinto nogel wakho omshiye ekini. Mina cha. Ayikho into engiyenzayo. Asondele ungadluli lona yini la. Then mfethu i-share yami. Hayi akusesiyona. Usaqede kusho nje ukuthi thelile. Uqede ungidapha manje awuzwanga. So serious man. Yini ufuna ngikuphindele? You serious? Ufuna ngikuphindele? Isichay baba, kuphelile. Hamba olala nabo laba abafazi bakho nizothola imali. Ama veg. Yebo. Asafuthi khona ividiyo engicede ukuyibona lapha ku Facebook no Facebook no TikTok. Ethi kuthiwa noma ungazama kanjani kube umuntu ogrand. Kodwa uyohlezi uzomhethe umunye umuntu. Mbuka le out ibithi zama ukwenza into egrand for umuntu wayo. Yabo bye. Kasi iyamosha. Isize nje nawe mfethu kahle kahle mase siyibuka lento le indlela oyenze ngayo ayikho grand kakhulu. Ayikho grand for yena, ayikho grand for labo sisi laba bewu2. Ayikho fair, especially ukubona nabo. Uyangibamba? Ayikho fair. If mhlawumbe usisi naye belabo sisi laba bayithandela izinto bezophola nje relaxele. Ethi ayidlula imali le. Yabo, but you should nayo steroid grand. But labo sisi laba nawo bakhawathi yedwa kudlalile ngabo. Phula inhliziyo zabo. Hayi bazophola. Baby as much as ngiyabonisa kubona. Muthi bazophola, wazi nathi bazophola. What if ngiyephinde leqolo? What if ngiyephinde bethembe umuntu wesilisa? Uyabona sometimes into esenzayo asicabangeli ukuthi zizoba affecta kanjani abanye abantu. So it's very important ukuthi ucabange before wenze something. Ungenzi into nje for the sake of doing it. Uyangibamba? Ufuna isipante ehlanganisa njengolova umuthi kanjani ufuna ujabulisa umuntu ungafuni ujabulise umuntu wakho ngegazi labanye abantu. Ora join uvuyo mkhona lapha. Hlanganisa something bro. Yabo? Because ayikho grand ba broken manje. Mhlawumbe ngeke bephinde bekuxolele then ikhama bese yakuthola. Akanendaba ngithi uyisoka lamanyala yena. Hekwe. Ujola yonke indawo. Hamba jola yena. Hey. Seshilo bavuthe ufuna ukuthenga i-teddy face. So nathi kumele solungisa ihlelo zakusasa. So into ekhona ukuthi mina nawe ayisekho i-us. There's no us anymore, like it's shy, phelile. Ngabuyela kubona mawufuna ukuthi usabafuna futhi ungabalanda. Akusiyazi lapha abasala khona. Ngafika ubasize futhi ngofuqa amatroli la ama-veg bazokuxolela. Fika bayibounce etavern wena. Shaya abantu lapha bazokuxolela. Ubuyele nokuma isister omshenzini. Ndoda enamathalente amaningi. Asahambe sendlini manje. Uhamba nobani? Asahambe. Angihambi nawe mina. Sibe naye. Okay, I'm here ke. Hayi mina ekhaya. Yeah. Usule emotweni mama. Usule emotweni. Eish. Yini baba? Lento mfethu vele yenza ibusiness. Straight.
Ngathi unetalente. Ngoba unethalent. Yeah. Iyeke nje ukujola vele nje kusho ukuthi vele ube nebhizinisi. Ube umregisi. Kanjani futhi manje ish. Abakhona ngithi abadayisayo. Ibe stripper. Mhlawumbe kunama stripper do ngaphandle. hayi lento leza ngeke zikho. Ufuna ukuzenza private way. Ufuna ukuba stripper lapha. Yeah futhi Awufuna ukuyenza public. Uclever. Kabi yami siney'ntombi nathi sawulungisa okwakusasa asijoli asibabhanqanga abantu bethu ba-ready for kusasa so yeah thina-ke kusasa siyaphuma nabo siye-Mpumalanga siyabakhipha soshaye i-Valentine. Wena-ke unawo amaveji unawosethaveni uno-serious ayasazi. ayino serious Sasezazibusisa umfisi. futhi manje hayi ngeke. Hawu kahle usafuna ukuxawula. Basi ish. Iyora umuntu amehamba. So she. Lolukithi. Awu emotweni. Wangeni emotweni yethu kunama-bouncer lapha Awufika cleanse nje kalo. kuno Mr D lapho Mr D. Awu. bambe kuphose phezulu Idouble up. yali koze kusasengihlekile sekathoma langa nomzuzu welcome to the other TV, another episode of Young Jola. Another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, siyanidumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyiDwaza TV. Hawu sesiphine sabuya. Yisemhlolo lo. Surprise lo ngiphathele wona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Mponyeni. Noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle Yasina ni athi ngiyazi.